We are grateful for your guidance, O God. We are grateful for your protection, kuyiqiniso Jesu ukuthi wena ungukuphila kithi uNkulunkulu wethu makungasuswa wena empilweni zethu ihlazo lethu lingavela obala makungasuka wena kithi angeke sakwazi nokuma sikhulume ngawe Jesu noma simile noma siyahamba noma siyakholwa kungumusa wakho Nkosi yamazulu yamkela indumiso yonke udumo lonke inkazimulo yonke kufanele asibonanga omunye njengawe asaze inkosi asaze omunye ubaba asaze omunye umsisi only you are our help oh God only you are our Father oh Jesus glory to Jesus uthando luka baba lunjengolwandle lubanzi lujulile lwazeka yinimo uthando luka
Masimbonke, Masimbonke, oh no, sa, ga, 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 Masimbonke, Masimbonke, oh no, sa, ga, ga, Masimbonke, Baba wethu onamandla siyabonga, Baba yokulunga siyabonga, siyabonga shumela likaJesu, siyabonga ndoda eyanokufa, siyabonga themba labakholwayo, siyabonga ndoda ekhazimula ngongcwele, siyabonga khawela sanduko, siyabonga Moya wamandla, siyabonga uNkulunkulu ophilayo, siyabonga themba lethembileyo, nalizwi lakho uNkulunkulu dale bonke ngalo, wafeza umsebenzi ngalo. Baba siyabonga uNkulunkulu wethu kulesi sikhathi, khuluma ngazathi uyakhala, uNkulunkulu wethu onamandla,
Sizophakamisa ubukhulu bakho. Hallelujah. Sizophakamisa amandla akho. uNkulunkulu wethu asibonanga enye indawo ebesingabuye sizokhala kuyo ngaphandle kwendawo ekuthiwa uJesu umphoshongo namandla ababalekela kuwe bayalondeza. Siyaphakamisa themba lethu emilelo nantambama. Uphakeme, uphakeme, uphakeme. Amakherubhi namaserafi awalali imini nobusuku athuvele, ayama amakherubhi athungele Jehova wababa. Glory to Jesus, glory to God. Phakama nakulesi sikhathi. Hallelujah. Thatha amalungelo onke. Hallelujah. Jesus. Thank you, Jesus. Ulungile, ulungile, izwi lakho Baba wethu namandla wonke. Aliphumelise izwi lakho uNkulunkulu wethu namandla. Khuluma kwakho akufani nokukhuluma kwabantu. Wena wedwa uNkulunkulu ohlukile. Izwi lakho malike laphuma Baba wethu ongcwele liyaletha ukuphila nalapho kufiwe khona. Baba wethu namandla wonke ngaloke ntambama khuluma nathi egameni lika Kristu Jesu. Siyathobisa imphefumulo yethu ukuze izwi lakho ngayo uKristu Jesu Inkosi. Amen. Angibingelele ke abazalwane, ngibingelele worship team. uNkulunkulu asibusise ngayo ntambama. Ngibingelele umfowethu oCiphisi Nginobo. Kukhale kamnandi. Anibonge igama lenkosi. Udeputy wethu bazalwane egameni lika Jesu. Umazi kuwonke lo usihle igama. Ntwana kaNkulunkulu ngithanda uJesu. Haleluya. Amen. Siyanithanda ke nani bazalwane futhi siyanikhumbula. Haleluya. Amen. Sizoya nje ezwini lenkosi kafushane ntambama. Ngaphandle kokumosha isikhathi sizoqonda encwadini kaJohn chapter number 1 uverse number 1 kuya verse number 5. Phinde ke mawukuthi uyalithola ithuba ubambe uJohn chapter number 8 verse number 12. Phinde ubambe amahubo 119 verse number 105. Ngeke ngisawavula amanye ngizobe sengidlula ingakho ngithe uwabambe. Haleluya.
Kufundeka kanjena ke bazalwane. John chapter number 1 verse number 1. In the beginning the word already existed. The word was with God and the word was God. Alibonge igama lenkosi. Lasifunda khona uJohani ngathi uyasithatha usibuyisele eqaleni kwendaba kuGenesis chapter number 1. Uma ulifunda uGenesis chapter number 1 nalo liqala kamnandi kanje linje in the beginning. Alibonge igama lenkosi. Lithi God created. Alibonge igama lika Jesu. Lento ishukuthini ishukuthi ngaphambi kokuba kube khona izinto eziningi emhlabeni God was already there. Alibonge igama lenkosi. Now uJohani uyibheka kanje lento uthi in the beginning the word already existed. Amanye amazwi izwi likaNkulunkulu aliqali namhlanje ngoba sesiphatha amaBhayibheli. Alibonge igama lenkosi. So uma ngabe khona uKristu empilweni yomuntu kuyakhanya. Noma ngathiwa izimo zikuvalele kumnyama kangakanani but makukhona uKristu kuba khona ukukhanya. Lithi iBhayibheli lokukhanya kuyaxosha ubumnyama. Ubumnyama bungexoshe lokukhanya. Alibonge igama lenkosi. Uma ngabe ke sidlulela kuJohn chapter number 8 verse number 12. Lithi iBhayibheli Jesus spoke to the people once more and said, I am the light of the world. So sesiyathola ukuthi lokukhanya kunguye futhi uKristu. Hallelujah. So lithi iBhayibheli utshela abantu Jesu uthi ke mina ngokukhanya kwezwe. Mayiqhubeka ithi if you follow me you won't have to walk in darkness because you will have the light that leads to life. Lokukhanya okunguJesu kwenza ukuthi umuntu angahambi ebumnyameni. Njengoba kade kushilo ukuthi Jesus mudala uJesu. Hallelujah. Ebudaleni bakhe kusho ukuthi he knows everything about our salvation. Hallelujah. That is why insindiso singayifundi ngomunye kodwa siyifunda ngayo uKristu. Alibonge igama lenkosi. Ayikho insindiso ngomunye kuphela ngoKristu Jesu. So lithi iBhayibheli if you follow me you won't have to walk in darkness because you will have the light that leads to life. Bazalwane ntambama ngiyathanda ukusho ukuthi inye indlela ongafunda ngayo insindiso you won't learn to walk with God through your pastor. Maybe angakufundisa but it is not guaranteed. Alibonge igama lenkosi. Inye indlela yokuhamba ensindisweni ikuKristu Jesu. Hallelujah. Isekulandeleni yena, isekulandeleni izwi lenkosi, isekulaleleni umoya ingcwele. You can never make it without Christ. Alibonge igama lenkosi. He is the light in darkness. Alibonge igama lika Jesu. Uyena ositshengisayo ukuthi kuhanjwa kanjani. Uyena okhomba indlela thina silandele. Alibonge igama lenkosi. Asathi kwenye indawo ezami izimvu ziyalazi izwi lami. Alibonge igama lenkosi. Bazalwane asenzi njengalokhu sihle enza in order to walk according to the ways of God. Because usihle is a mere man. He can fail at any time. That is why we follow Christ. That is why we follow his word. Hallelujah. That is why we are led by the Holy Spirit and not man. Our salvation is not approved by man but by God. Alibonge igama lenkosi. Insindiso yethu igadwe nguye uKristu. Abantu bangakutshela izinto ezahlukene ukuthi kuhanjwa kanje kulendlela. Kulendlela kuhanjwa kanje. Asilazi sinje bajike baphikisane bodwa, bashayane bodwa epulpiti. Alibonge igama lenkosi. That is why I say follow Christ. Hallelujah. Follow his word. You will never get lost. Uma ngabe uJohane eshumayela ngelinye ilanga uyashumayela uJohane kuthi nalabo abamlandelayo uma ngabe sebeqala iministry bayaqala bayabuza abantu bathi hawu ngabe uJohane uvukile yini ethuneni. Uyayibona lento yensindiso ukuthi yenza ukuthi abantu baphume bewuhlobo lodwa olushumayela indaba zombuso. Alibonge igama lenkosi.
uPetru esemphika uJesu kwenye indawo lithi iBhayibheli bathi hawu ngisho indlela wena okhuluma ngayo iyafana nalendlela laba abanye abakhuluma ngayo iyafana nendlela uJesu akakhuluma ngayo. Alibonge igama lenkosi. Isalvation sifunda kuye uKristu. Uthi uDavide kumaHubo 119 verse number 105 sengiyavala, your word is a lamp to guide my feet. Hallelujah. Izwi lakho liyisibani. Alibonge igama lenkosi. To guide my feet. In other words, it is the word of God that gives us direction. Ukuthi manje sihamba kanjani. It is the light for my path. Izwi leli esikhuluma ngalo, izwi elinguKristu Jesu. Uma ngabe ugadwe uJesu, uma ngabe uhamba noJesu, you will never get lost. Uthi it is the light for my path. La desifunde khona uJesu yasho ukuthi I am the light. Hallelujah. Amen. So uyabona manje ukuthi when we speak of the word, we speak of Christ. When we speak of the light, we speak of Christ. Amen. So uyana uKristu khanyisa indlela yomuntu. Uthi it is the light for my path. Masibheka leli gama elithi path, uJesu uphinde wakhuluma wathi mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. In other words, asihambi noma kanjani, but isihamba ngendlela ewuKristu Jesu. Hallelujah. Sengiyathandaza abazalwane, bekuyilokho engilethile ntambama Nkosi ekubekile enhlizweni yami ukuthi engathi bewungehambe ngokokusho noma ngokubheka kwabantu. Insindiso engathi ubungayidefine ngokwezwi lenkosi, ngokuholwa umoya kaNkulunkulu ongcwele. Ngiyathanda nawe ukukumema lapha ekhaya. Uma ngabe ungamazi lo Jesu esikhuluma ngaye, lo Jesu lethu ukuthula emphefumulweni, lo Jesu okhanyisa ebumnyameni, lo Jesu ofika sekukubi akhulume kube kanye, kwathi ngelinye ilanga sekufa uLazarus esenuka ethuneni, wakhuluma kwaba kanye wavuka uLazarus ethuneni. Let me introduce this Jesus to you. uJesu ukhanye ebumnyameni. Nakuso lesimo esibhekene naso uyamdinga lo Jesu. Nawe mawukuthi usunaye lo Jesu, let me just remind you, yinye indlela, yinye insindiso, munye uNkulunkulu. Walk according to the word. Sivala amehlethu sikhuleke egameni lika Jesu. Baba wethu namandla wonke, uNkulunkulu wethu ongcwele, liphilile izwi lakho liphelele, alishoti Baba wethu namandla wonke, liphefumulelwe ngumoya wakho uNkulunkulu wethu ongcwele ukusiza nokulekelela ukuphila kwethu. Liwukuphelela kwezinto zonke, alishoti, alingabazeki, linguwe Baba wethu namandla wonke. Nakalokhu ke ntambama Nkosi siyathandaza ukuba iloyo naloyo uNkulunkulu wethu ongcwele inhliziyo yakhe ayithambisele izwi lakho uNkulunkulu wethu namandla wonke. Egameni lika Jesu sisondela kuwe, sinale elinye ithemba ngaphandle kwakho uNkulunkulu wethu namandla. Thatha udumo lokufanele ke uNkulunkulu wethu ongcwele ntambama egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. We thank you, Lord Jesus. Take all the glory and praise, for you deserve it. In Christ Jesus' almighty name, amen. Udumo malube kuwe, udumo malube kuwe, udumo malube, udumo malube. Udumo
lenkosi. Hallelujah. Alibonga igama lika Jesu. Siyabingelela bazalwane egameni elihle lenkosi ethu Jesu emakhaya. Siyabonga kakhulu bazalwane for joining us kule nkonzo egameni lika Jesu as Edgewood Campus Student Christian Fellowship. Sizoba nazo ke bazalwane inkonzo njengoba koyoqala nje lena. Sizoba nazo bazalwane every Tuesday and Thursday. Njengoba kulesibili nje bazalwane. Inkonzo yethu is going to be 1 hour kuphela bazalwane. O8 o'clock nje isuke isiphelile inkonzo yethu from 7 sharp till 8 o'clock bazalwane. Nangolesine ke bazalwane ngiyacela ukuthi siphumelele futhi ngobuningi bethu. Simemaneni bazalwane, simemane mention bazalwane umzana obonayo ukuthi akekho sihlanganyele ndawonye ukuzokhonza inkosi egameni elihle lenkosi ethu Jesu. Just 1 hour bazalwane and we shall be blessed egameni lenkosi. Sibonga kakhulu uNkulunkulu khulume kahle ngezwi lakhe. We give God the praise egameni lika Jesu. Hallelujah. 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 Ngoba ngesisana sisikhathi webangani. Angithi sakhona isikhathi bazalwane. Hallelujah. Akashayo ethi bazalwane. Angithi akashayo ethi bazalwane. Awuyebo. Ngisenenkosini ngifuna ubuso bayo. Ngiphume phezulu. Ngifuna ubuso
kanye egameni lenkosi ngolesine bazalwane ngolesine bazalwane ngolesine 7 o'clock bazalwane mhla 12 of November lesine 7 o'clock sihlanganeni hallelujah papai kekhana lika Jesu papai kekhana lika Jesu shayini uNkulunkulu ethi izandla enkulu